Njengamanje ke sinobaba uPetros owusodolobha wasemzinyathi ke esingathanda ukuthi sikhulume naye. Sikubingelele baba uPetros Ngubane. Yiziphi ingqinamba ezibhekene nomkhandlu ocabanga ukuthi uNdunankulu kumele akhulume ngazo? Iyaziwa isala ngibingelele umsakazi nabalali bonke umsakazi wethu ne-TV yethu SABC. Ngisho ukuthi okwesicala kuyaziwa ukuthi inkinga yamanzi izwe lonke lapho engahambi kahle kanjalo isitulwa kwenze into phambili leyo ukuthi ngicabanga ukuthi-ke namhlanje ngoba uNdunankulu wesifundazwe kumele aphile inkulumo yakhe noma kuphethe liphazamiseko khona kwePhalamende la noma kusiqala lendlu kodwa into ebesilindile kakhulu ukuthi athinte lezi zinto zentuthuko ukuthi uzolekelela kanjani nomnyango azolonke ezamanzi bekela ukuthi umnyango wakhe wakakhokha usebenzisana kanjani nathi umnyango wezimali kwabela imali efanelekile kuba basekhaya bathole umhlomulo ofanelekile ukuba usize lezi ezidinayo. Siyazi ukuthi amanzi nje hayi wodwa asiphaya akwethu yonakele kakhulu ama-potholes ngalemgaqo egandayiwe nemigaqo lena egave edinga ukulungiswa. Iy'nhlelo zensizwa besikhulunyiswa njengomasipala bey'funda ngama-local municipalities emadolobheni nasemakhaya ey'sipha kakhulu lesi sikhathi esikuso. Okunye-ke yithuka kwamathuba emisebenzi ngoba siyazi ukuthi noma ingekho imisebenzi kodwa makutholakala lokho okuncane sikuthola njengomasipala bacosha abantu ithuba lokuba bathole amathuba emisebenzi. Yebo baba uNgubane, ingabe ke ngaphambi kokuthi siqhubekele phambili ke sikhulume ngalokho okwenzeka njengamanje, ingabe kuthina kwakho ukuphawula ngale nxushunxushu eyenzekayo njengamanje siyenza ukuthi inkulumo kaNdunankulu izingaqali? Phela msakazi ukudumazeka nje basibona isimo sihamba ngalendlela esihamba ngayo. Kukhona into ezibalulekile kakhulu njengesizwe nabantu esibhekezela bazenzele. Ngibona abanye abantu bezala ngesikhathi bechitha isikhathi lapho kufanele kulungiswe izimo nezinto. Angithi nje okunye mina njengoba ngikhona la ngijuthe futhi ku-NCOP uSalga wakwaZulu Natal. Okwenza ukuthi ngikwazi uba ngiqonde kahle ukuthi omasipala bonke ezweni hayi kwaZulu Natal kuphela baneyidingo nama-challenges afanayo. Kodwa siyakubona lokhu sikhala ngakho thina njengoba nalo umengameli wethu uSalga ekhathazekile wakuthula ePhalamende ukuthi ukuchitha kwesikhathi ngokubajolisana ngento ezingakhiyo nengayisincubekela phambili entuthuko kubantu into enkulu embi kahle. Okukhulu ongabe kuyenziwa ukuthi kukhulunywe ukuthi angiso kanjani intuthuko esiyinto kubantu abakhathazekile abadala. Uma-ke sithethe abantu-ke inhlangano zethu ukuba bayohlangana ukuba benze imisebenzi efanele ukuba bathathe iy'nqumo balethele iy'nsiza kuthina emakhaya kuhulumeni basekhaya omasipala sikwazi ukusiza imiphakathi yethu esihlala kuyo. Balibale-ke ukuba bazosibane ngento engasho lutho. Into ebuhlungu kakhulu echitha isikhathi sethu kakhulu leyo ezweni lethu. Yebo baba uNgubane, siyabonga kakhulu. Sicela nje ukuyibamba lapho okwamanje sesiyabona lapha uNdunankulu ngathi usiyaqala ukukhuluma ke simxoshe ebukhoma sizwe ukuthi uNdunankulu uphefumula uthini. Siyathokoza kakhulu.